Godfrey, Khuzani, Nkosikhona, Innocent, Mpungose. Woza, woza ngane mama, woza, woza, woza. Hlala kule city mfethu enhle le. Nansi. Hlala lana mfethu kule city enhle le. Eh. Bese kuthi lokhu abakubiza ngembangi yakho lokhu. Lento sindwa izinqa le. Esisidakwa lesi. Lokho abathi imbanga kaKhuzani benya nje befanisa ingane yakoKhuba nesidakwa, into edakwa utshwala, ishaya abantu, ayinendaba kama brand abo, ekhuluma amasimba, khuluma udoti ngabantu, etshela abantu ayinendaba nabo. Kodwa lo muntu lowo umculi, akahlale kuleza nsimbi zeRange lapha ngaphandle, lapha ngaphandle. Hlala lapha ngaphandle wena, ukotele lapha ingqana lezi la ndaba. Bafethu, ake ngikhuluma amaqiniso la. Ngifuna ukuthi ujaje mawujaja, ngifuna futhi nazi ukuthi yini into engixabanise, eyenza ukuthi lenja le ibhale izinto ezinjena ngami uFacebook. Lenja le, ngifuna ukuveza amaqiniso namhlanje ukuthi bengekho emudini yokumphendula. Hayi, ngiqalela qala, uKhuzani has a very good marketing management than lento le. Kanjani? UKhuzani ufike wathi uzokhipha ingoma, angazi okumhla kabani, uyokhipha ialbum, uyazwa, wathi izophuma on that day. Uthi esesuka Khuzani, ngiyayivuma mfethu i-marketing team yakho mfethu, akusumsangano. Wathi uKhuzani, ngiyayidedela ingoma ngubani isikhathi, ngo2. Ayizwa indaba, umhlaba wonke, all ama provinces ase South Africa wawulinde ingoma kaKhuzani. Nabo bonke abantu abasebenza out of this country babelinde ingoma kaKhuzani. Ezwe indaba, umfana okwazi ukumaketha umsebenzi wakhe nowuthandayo umsebenzi wakhe, ongadakwa utshwala, dakelwe emsebenzini wakhe. Ayizwe indaba, ngisho ukuthi I remember ngangisemsebenzini, I kept on going ku YouTube ngibheke ukuthi uKhuzani useyifakile ni ingoma zakhe. Ngiyangi ngisho ku Facebook, I think it was at about 1 o'clock or 12, half past 12, wavela uKhuzani wapost ingoma esemotweni. Uyezwa le ngoma ethi angazi wena uzwele mama wakho ngoba ukhulisa ngokutotosa. Yabona, yabona, uKhuzani lengoma wayenza kwawungathi ifoni wayibambe kanje, angazi kanjani, but elokhe eshaya izandla kanje. Umhlaba wonke was watching him, umhlaba wonke was waiting for 2 o'clock, the whole world was waiting for 2 o'clock. Ile nto ezothi ingoma zakho zikaKhuzani kube lula ukushaya ama million early then eza lento le, cause sasilinde sonke u2. Imagine abantu beme ngaphandle kwesitolo belinde ukuthi isitolo sivulwe, masivulwa bathi bu phakathi abantu. Ileyo nto uKhuzani, ingoma zakhe wathi mawuyi-add zareacha u2 million very quick, ngoba mningi umthamo wabantu wakulindela ingoma zikaKhuzani on that day. Khuzani, your marketing team, bhuti wami, ngicela ukuthi uyiholele, iyawushaya umsebenzi wayo bhuti wami. Banike imali, iyawushaya umsebenzi wayo, uyazwa. So okwenza ukuthi kuthe makufika u2 o'clock, savele sonke sathi bu khona, sayidlala ingoma zakhe. Uyazwa indaba, and I remember kwakusemini, kanti ntambama ngizohamba sinosinana nobaby siyodla out on that day. Mangibuya ngenza ulive. Hey, kwangithatha isikhathi esincane kwi-album kaKhuzani ukuthola ingoma emnandi engiyithandayo, le ngoma ethi Ebunzimeni. For me it was the first song engayipick out immediately sengibrowse through ingoma zikaKhuzani. Uyazwa la ngoma, ngayidlala, ngayidlala, ngenza ngayo ama video. Hey, lalelani ke, wakhipha lokhu. Hey, thema khipha. Hey bafethu, mina ngisipost isigeqe mina and angizenzisi mina. Thema khipha, nkosi yami, ngathi we umsangano nje weyingoma, angudlali mina ukuthi uthi udoto nje. Ngavela ngathi, "Webheki, bangitshene kambe yiphi indawo enswempu eSwaziland?" Wangitshela ubheki ukuthi, "Hayi bheki, indawo enswempu ile, ile, ile." Ngeke ngisho lapha ihhotela esesilele kulona. Yala, ngavele ngabhuka. Ngavele ngasenda i-email sem, ngagooglisha, ngabrowser, ngasenda i-email, banginika i-invoice, ngakhokha, ngathi baby, asambeni, cause angifuni ukuforce into engekho. Wena lento le, into amele uyibonge, ubombonga umfana waseNkandla owakuphusha lesigeqe sakho. Kumanje nje sikubantu lamasimba akhe engoma, ingoba yaphushwa umfana waseNkandla. Ake sithembe ukuthi kukhona, mfowethu, omzame ngakho ukuthi umfana akwazi ukuthi aphile naye, ngoba udoti kabona awukhokhi sis, ukoloda umufi. Mhla ka 26 November senza i-call nawe, kuyimi nguwe nomufi. Wena usangibiza ngobhuti wakho wena, hayi manje ngoba usukhuluma kanjena ngami, usathi bhuti umgibe. Wathi nomnikile umfana imali yakhe, akwazi umnika umfana imali yakhe. Uzuyibona ukuthi uyinja kanjani, uyinja wena. Lo muhlwa lo lala, intombi zamanje aziyifuni vele njengamanje, azewufuna umchamo, zifuna imali. No wonder umama kaM wabuyela emuva, wabuyela kuwe, ngoba vele uyazi laphana wayithola impahla, mpahla le eOlundi kwaKhumalo. La kuwena uzoyidlela imali vele, kwasho ukuthi umuhlwa alithi indaba vele, ayikho indaba yakho wena. Lokho nje ngifuna ukwazi, ayikho indaba yakho wena mfana wena. Mina ngwesaba ukuya nokubuya ngequpha, ngwesabi futhi. Ayikho into empilweni yakhe engathi ngiyayithanda ngawe, ayikho. Okunye ke futhi, ngicela nina abantu la ku TikTok, yekelani ukucompare umcimbi kaKhuzani nomcimbi walento le. Umcimbi kaKhuzani wawusendaweni ephakeme, wayibhukha indawo, mhlawumbe wakhokha u150K ukubhukha nje indawo kuphela. Lo wahamba waya enduneni, wayothi, "Eh baba, bengicela ni ningipheni enduna, bengicela ukubeka amatende ami lapha." Abantu babebhoshe emaqeleni. Kumanje induna iyakhala ngamasimba agcwele lapha bebhosha khona abantu, ama-toilet lutho, uyazi. So awukwazi ukuyicomparation nalomfolo wale Nkandla. Njengamanje ke angithathe side manje, ngumgibe nje oyimele, angithathe sidalo manje. You cannot compare umcimbi wakho wenambungulu nomcimbi kaKhuzani. Hawu, umcimbi wasobhuqweni ba noSizwe Ndlovu nje mfethu, bangamahlathi nje. So ngathi ufuna ukuyohlala kwi kwi VIP na VIP yini lamasimba lawana lento, uhlala etsheni i VIP. Uma i VIP yakhona awuhlezi etsheni, ugqoka etsheni. So namhlanje nje yekela ukuyifanisa nokukhulu kuKhuzani. Khuzani akadakelwa kwi-media, akasanganeli uKhuzani kwi-media. Phuma nje kuKhuzani, awusobe wafika kwi-level kaKhuzani yokuyiphatha. Khuzani uyakwazi ukuyiphatha, ayirepresente and apresente i-brand yakhe kwi-social media, akafani nawe. Cela ungaphinde uyifanise noKhuzani wena mbungulu wena. Phuma nje Khuzani, phume nje, phuma uphele. UKhuzani akafani nawe. Hamba uya kwi-media, I'm sure unawo umuntu esifazane othandana naye, zosanganela uzimdola la, uzothi izinqa ngazi ozenza kuphi nakuphi emaceleni oshaya cima. Uqonda ukuthini enganeni zakho ngoba usele? Uqonda ukuthini ko baby mama ebadala we ndoda? Mina ngizele, mina nginanezingane eziningi and angifuni i-sex life yami yaziwe abantu abaclose nami. Wena uyotshela imedia ukuthi wena wawulala nozimdola, tshela imedia ukuthi sinqa ngaze sinjani njani njani. Yes sis, uyabona, angeke ubone ukhuba enza lo masimba lawo, angeke nje umbone. Wena wenza into azi ukuthi uyachoma, kade awuchomi, uyalahla even more, uyalahla ziningi. I wonder why you still have those sponsors sponsoring you, someone oyiphethe ubuhlathi nje njengawe. Uyimbungulu kabi mfana wena, uyimbungulu kabi wena mfana wena. So namhlanje nje wazi ukuthi wena uyinkosi eyimbungulu wena. Umgibeke lo mfana wena. Iyafunakala imali, imali kamufi baba. Khokha imali kamufi. Uma ungakufuni lokho, ngizodedela ama voice note. Mina angisangani phela, mina ngodedela ngempela. Futhi kufunakala imali kamufi, baba. Ngikunika 15 days ukukhokha imali kamufi. Ngiyazi nokwazi ukuthi kwakumalini. Yeah, 15 days iyafunakala imali kamufi. Namfana othanda ukubukwa, danko, screw out.